Sorry. Hello. You know what Hello. this place is? Hello. You know where I am? Where am I? What is this place? Ukudla hawo bengakagloss intombazane. Where am I? Hello. Ini? What is this? Where am I? What is this place called? Ngizaya kusasa edolobheni khona ngizathenga nama-aphula nje noma ama-fruit nje. No. What? Die plek. Waar is hierdie plek? Iplug. Nee. Wat is die? Waar is ek nou? Okay. Yehlisa umoya. Awuphinde futhi. Phinda. Waar is ek nou? Ek wil shop toe gaan. Winkel. Wayemshayaphi? Usekujwayele lento yakho kushaya abantu. Ngezwe kuthiwa emshaya ngazi kwakunani wamshayaphi? Shaya. Waar is ek nou? Wamgwaza. Nee, waar is ek? Wayemgwaza ngomkhonto noma wayephatha ummesa qobola ummesa. Yey uzangithola kahle lo mfazi akangazi kahle ungizwa ngendaba mina. Angisojubjubhe mina. Bathini? Where am I now? What is this place called? Wayehamba nona? No. Die plek waar ek is nou, wat is dit? Ivat. Ivat amanzi. Sengiyezwa mntana mangwabeka ngefridgini. Ngizawabeka asihambeni sekwami. Ngifuna ukukukhombisa isibaya sakwami.